Sambelana ezulwini. Ngiyanibingelela amaNazaretha emahle eNkosini. Sizovula umcimbi wethu ngesihlabelelo seshumi nantathu, 13. Emva kwesihlabelelo siyothandaza sonke kanye kanye. INkosi imbusise. Amatalente eziphiwe Amatalente eziphiwe wenkosi. Yizanini bantu nonke. Sisonke. Sithandaza. Ngiyaphinda ngiyanibingelela abantwana bakaNkulunkulu. Ngibonga ukuphinde sibonane sisaphila umphefumulo usahlangene nenyama. Socela-ke ukuthi uNkulunkulu oshembe basandisele imihla yokuphila phansi komthunzi elanga. Ngale kokumosha isikhathi, ngicela ukudlulisela kubaphathi bohlelo inkosi inibusise. Yamakhosi Nyazi lezulu. Siyabonga Nkosi lelithuba eliyingqayizivele elikhulu kangaka lokuthi size koziveza phambi komnikazi. Siyacela ke Nkosi yamakhosi usiphe Nkosi ukwenza kahle phambi kwakho. Silana Nkosi sizozicelela njengoba nenkosi sisicelela ukuphila izivikele naseyingozini ey'ngaka ey'khona naseyigebengwini nje ey'khona ey'phuma umkhankaso wokulimaza abantwana bakho. Nkosi khumbula obaba nobabamkhulu bethu abahambile emhlabeni abadukileyo Nkosi ubafune ubabeke Nkosi entendeni yesandla sakho bese bebuya bekhumbula amakhaya abo babe idlozi elihle Nkosi njengoba sifikile sizogcina umsebenzi esawunikwa inkosi ukuthi njalo ngalesikhathi siyakuza phambi komnikazi siphethe izinkomo nokudla nokuthi ke ekugcineni bantwana benkosi sobe sesishaya uthando silubhekisa kumnikazi. Amen. Noma ubani alungiseke bafowethu ukuthi uthando lakhe asuke nalo ekhaya abeke la sobe sibeka khona phambi komnikazi sicele Nkosi yamakhosi ukuthi sikhumbule ngamunye ngamunye ngoba njengoba sila noma ubani la isuka khona ikhona inkinga emphethe. Sicela ke uNkulunkulu wakithi ebuhleni baba Nazareth usinqobele zona. Khumbule nezingane zethu Nkosi ezingasebenzi neziphuzayo Nkosi asikhunjulwe nguwe ngoba sisiphiwe nguwe siyasithanda khona zinjalo ngoba Nkosi zisibusiso sivela kuwe. Bese usikhumbulela nje Nkosi nemizi yobaba esikuyona. Sakhile Nkosi kodwa sakhe nabathakathi abangafisi Nkosi ukusibona siphumelela. Nezimoto Nkosi esiphe zona sicela Nkosi singasibulali kodwa kube Nkosi isibusiso ukuba khona kwaso. Nokuza Nkosi phambi kwakho sicela Nkosi ukuthi masiguqile phambi kwakho. Ubona okuhle kuthina, kungaveli, Inkosi, okubi, ngoba thina, Nkosi, sabantu basemhlabeni abaqhuzuka imihla namalanga. Njengoba sesiphambi kwakho, salo ususihlambulula, Nkosi, sibe ngabafanele ukuguqa phambi kwakho, Nkosi. Ke sifikile, ngibe ngisathe ngiyaqalaza, ngithi ngiqalaza ubaba umfundisi uMdletshe, ngoba ngibona inkomo iyona ephambili, ukuthi hhayi, awuyilethe. Ngibona idonswa ngani? Nge-Discovery. Oza, baba uNgomane, uqede bese udedela amampondo, ngoba ngibona athi inkomo yinye. Awu, kanti uzoqala kude ka. Oza, baba uNgomane, sengizoze ngikukhulumele, kanti angazi ukuthi sipha sophe. Ayingena ibhulwa iphethe inkomo noflawa. Ibhulwa circuit iphethe inkomo noflawa. Ayingena ibhulwa. Mama, ngale. Oza, oza ba. Oza ba. Bazotobona, bazotozokunyamazokwakho. Hayi-ke, yangena ibhulu. Ngena bhulu. Oza Zondi, oza Zondi. Yangena ibhulu waseke. Bhulu waseke. Yangena ibhulwa. Bhulwa seke. Yangena ibhulwa. Osama, Osama. Kwalokudla. Ngene nokudla, inkomo noflawa, inkomo noflawa. Kungena iTheku namaphethelo. ITheku namaphethelo. Ngibeka nenkomo, nenkukhu, namarimu, amarimu emoto. Ngena-ke iTheku namaphethelo. Theku namaphethelo. Ngiphethe inkomo nenkukhu nama-ring emoto. Thabani Second, Thabani Second, yangena iThabani Second. Hayi, woza, woza mfethu, woza. Thabani Second. Hayi, badaleleni bafethu. Thabani Second. Thabani Second. Thabani Second. Inkomo noflour. Inkomo noflour. Thabani Second. Inkomo noflour. Zimvubu Second. UMzimvubu Second. Ngena nenkomo. Nestamp egreen. Zimvubu Second. Hayi, amakhonda angempela lawa. Ena msumuhle ayikhuphuki inkaba. Kungena imbumbulu, ingena nenkabi ne-rice. Sizocela ke kodwa ukuthi i-truck, ngoba inkulu, ingangeni lapha, izoqhubeka iye phezulu. Bazoyidirecta lapha ngaphambili ukuthi izothulula kanjani, ingangeni lapha kodwa kuleli gate. Mbumbulu ayingene, sekuyithuba layo la usihlalo wethu waseNingizimu edishwa khona. Bangena nenkabi ne-rice. Isekhethi yaseMkhomanzi ingena nenkabi nesitambu. Ayisondele sibonge. Siyabonga kwembumbulu idedele uMkhomazi. Umkhomazi ongenayo ungena nenkabi nesitambu. Ongenayo umkhomazi ungena nenkabi nesitambu. Ngena mkhomazi. Hlala laphansi bazobuya. Ayikhuphuki inkomo bayilindile. Mkhomazi ongenayo ungena nenkabi nesitambu. Zonke imoto zaseMkhomazini ayishiya ingene ngaphakathi ziyothulula. Obhasikidi bayakhala. Obhasikidi baya enkosini. Iy'moto ey'layishile zingene ngaphakathi kuleli gate. Uzomuhle, uphethe inkabi noshukela wobhasikidi. Abathululayo Mzomuhle sebeqeda nokuthulula sekuzo. Last sekuyibona abagcina second. Osemakhosini, umzimkhulu ungene nenkabi nobhotshisi. Baba Nkosi yamakhosi, emsebenzini esawuthunywa inkosi, iy'nkabi esifike nazo sezuthe. Amen. Nithe mina ngizothenga amaphalethe awu-5, 5 ama-blocks, amaphalethe awu-5 mbena wezinto balile la phela sithe namaphalethe awu-5. Nkosi yamakhosi, esazisweni igrosa inkomo, angithi khona inkomo negrosa nama-blocks. Leli thempeli lapha ya eMlazi ngase-executive. Woza-ke baba umjilo neza. Nansika iphethi nemampondo. Yabona nje abanihlangene kanje. Ngiyamvumile ngoba ngene phakathi kuye. Ngibonga uma ngibona uthando lwenu lalo msebenzi eniwenza minyaka yonke ukhula. Ngiyafisa ukuthi ukhulu ufike kwelinye izinga ngoba leli lento eniyenzayo iyisibusiso ngoba nenza ngenyanga kamkhulu wami inyanga yezulu. Ngiyacela ukuthi kubo bonke abafake isandla la oshembe baze babakhumbule. Sasithe sizoya egospel siqeda nje sasithe sizoya egospel asayi egospel sesizoya laphaya ngasemthonjeni wokuphila kodwa angisho phela ukuthi sengiyayiduba igospel ngicela ukuthi niyakhe Lo muzi wasegospel umuzi wesifungo wonke amakhosi aya khona ayofunga uma sizohamba phambi kwenu manje fanele wakho ube muhle ufanele lo msebenzi kodwa angisho ukuthi angisayi egospel akho sici egospel yinhle nje igospel kodwa ke akwakhiwe kuphelele ngelinye ilanga umhlangano nowuthola manje ke ongapheli kuyahlola abantwana bakaNkulunkulu Umnandi akuphili. Yobula nofica naphambili nani niyabona. Sengiyangicela-ke ukuba niyaziwa leli bandla ukuthi njengoba senihamba-ke banivikele iy'ngozi zemigwaqo nize niyofika emakhaya niphephile. Bese benemukelisa yonke inhlobo yesibusiso. Okokugcina bese bekhipha abantwana bethu eyidakamizweni. Inkosi ibusise. Inkosi ibusise. Inkosi ibusise.